labantu obasizayo ungacabangi ukuthi kusasa uzosizwa yibo. Into eyenza ukuthi bahluleke ukukusiza ukuthi uma ubasizile uhamba utshela abantu ukuthi ubasizile. Lokho bese kubenza babe yizitha kuwe ngendlela wena okhuluma ngayo uma uqeda ukubasiza. Uma usiza umuntu, thula ungakhulumi ukuthi umsizile. Kanti-ke uma unenhlanhla yokuthi imvelo yenze lento abathi khamba, bazokusiza labo bantu. Kodwa ebantwini obasizile ungabheki lutho, wena uzosizwa abange. Lowo umthetho wemvelo. Day 268 obasizayo, 1 minute every day.